mainly abantu abaningi ngokuyiphakamiso basuke beyifunela crowd ukuthi zibalethele abantu noma zibalethele ama-client azoba loyal kubona ukuthi ahlale khona noma ahlale ephila nabo noma kuhlale kunama-new members noma kuhlale kunabafundi abasha kuma-college kuma-private school kunani nani. Ake ngibingelele mbukela lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo mafofuka njengedengabani sambane samba umgosangalala maqedo lala bafoza nokhotha isikhudla khudla othi mawuvimba ngala uthukusungale ngumkhovu oyiphayo ngumadakeni oyishasa ketela ngiyabingelela Nethezeka TV gama lohlelo uphila kanjani sisebhinoni la sikhona Dr. Gum uDr. Gum ubhala kanjalo uthi DR masoju GUM emva kalokho kulula umuntu uyafika la ekhaya ngisho engengena lapha na esearch izomthatha imap izembeke la ekhaya ku Dr. Gum khona la eBinoni. Dokotela sekubingelela futhi. Ngiyavuma ngiyaphila ngivukile njani nini? Hayi sikhona kakhulu siyazi eGoli kusuke ekhala ngamakhaza kulezi insuku umuntu ugqoka impela nje ngizwa ngathi angigqokile kodwa ke ngoba phela sendaweni la khona kufika khona abantu bezophila nalabo khona abantu abathola khona ithemba bafika befudumala. Hayi kumele kube kanjalo ungena ukhala la ekhaya uphuma usojabula ngokutholile nokuzokuphilisa nokuzokwenza leyo nto kuba kanjalo. Dokotela sikhulume ngezinto ezahlukahlukene abantu basenembuzo yokuthi iziphakamiso zala ekhaya zime kanjani zihlukana kanjani ngoba into ekuthiwa isiphakamiso mhlawumbe ithinta mhlawumbe umuntu ozama okuthile ngabe sikhona nisiphakamiso somuntu oyihlalele nje ekhaya udekle masethi sengicabanga nesithwala noma isiphakamiso akusobe kwaba kanjalo isiphakamiso sike kuumuntu ofisa ukwenza ushintsho empilweni yakhe lapha ekhona kwenye level noma akwenzayo efuna ukuthi kube nozinzo noma kube nesecurity ukuthi kube yilento okuhlale kuyiyona. Let's say nje umuntu unabantu abawu-20 abangama-client akhe ufuna ukuthi labo bantu bengapheli behlale bekhona kunokuthi baphele ongcono bashone phezulu. Isiphakamiso-ke leso azifanani-ke zinama-level angafani zihlukahlukene. Khona senkukhu isiphakamiso la ekhaya sinaso khona semvu isiphakamiso sinaso la ekhaya khona isiphakamiso sebhodlela sinaso la ekhaya khona iziphakamiso zamagono sinazo la ekhaya nokunye iziphakamiso ethe ukuba kwezinye indawo kodwa nazo sikhuluma ngazo. Okay. Kukhona umuntu odinga isiphakamiso ngoba ngibuzela abantu abahlukahlukene. Isiphakamiso uthola ukuthi umuntu akafuni kwazeke ukuthena ukuthi unesiphakamiso. Ngabe zikhona iziphakamiso ezikanjalo ezimfihlo yakhe kuphela futhi ezingathinti abantu abasemaceleni? Ziningi. Ziyaphila futhi zinjalo. Uma umuntu esegezile noma wenza ukuthize noma wacaba angikwenzele kube lula lo muntu ngesiphakamiso leso suke sesiqondaniswe naye suke sesiphila kuyena okwakhe nje wena uzombona segijima umbone into enaye iba nesasasa noma imukeleka noma iba yinhle noma iyaphambili noma ichuma isuke sethatha isiphakamiso ke lo muntu usuke sengene lapho noma ephronyothwe kusuke nesiphakamiso lo muntu akasafani nawe egazini lakhe alisekho ngokwegazi legazi usenegazi lakhe ngokwemfihlo yakhe nangendlela esikhulumisane ngayo ngokwenza lokho akwenzayo. Ngizwe kahle iziphakamiso zamabhizinisi singaba futhi kwi-partnership shothi kuyi-business ngaba mina nesiphakamiso ngingedwa. Ungaba nesiphakamiso uwedwa kodwa esimene esithinta ibhizinisi kuyadinga ukuthi uma usufika kumina ungitshela ibhizinisi elikanjani ulenza nobani kanjani ngoba khona okunye kuzodinga ukuthi lesi siphakamiso usibike phela ebhizinisini ukuthi kumele kwenzeke kanje mhlasimpe uchele kulelo business noma kube khona uzokushisa lapho kuzobe kuvuselela lento engigeze ngayo noma engiyifake kuwena ukuthi ikwazi ukwenza lento ekumele yenzeke. Yes. Yazi ngibuzelani dokotela ngibuzela indaba yokuthi yazi kukhona umuntu ongeza kuwena ngoba ekubonile la kwinethezeka ethi ngoba ngine leli business ngalibona selithanda ukulekha lapha nalapha
kanti lenye indoda igijima kwenye indawo uyafika umuntu uzolanda la ayikho lento yokuxhumana ekuthenini ukuthi ake sizame into kanje nomunye uyamaka omunye nomunye uyamaka omunye eyintweni kanjalo ngabe kukhona yini umngozi obukhona kulezo iphakamisa kanjalo noma kukhona lesiphakamiso wena ofanele usifake kuyena umgcabe sona ukuze lento iphile kuyena kukabili singaba khona isiphakamiso azosibeka office noma azosibeka ebhizinisini noma azosibeka ethaveni noma azosibeka kukhawasho noma azosimbela lapho akhona enye inhlobo yama organization angizukisho kodwa esinye ngasimbela lapho kodwa sizoyenza leyo nto ngoba isiphakamiso mainly abantu abaningi ngokweyiphakamiso basuke beyifunela ini crowd ukuthi zibalethele abantu noma zibalethele ama client azoba loyal kubona ukuthi ahlale khona noma ahlale ephila nabo noma kuhlale kunama new members noma kuhlale kunabafundi abasha kuma college kuma private school kunani ikakhulukazi masikhuluma ngeyiphakamiso abantu abaningi iphakamiso abanye basuke beyifunela icrowd abanye beyifunela ipower abanye beyifunela into abayenzayo ukuthi benamandla ikakhulukazi abantu engijwayele ukuthi ngihlangabezane nabo ukuthi into abayenza abafuna ukuthi mayenza ka1 ayenze ka3 mayenza ka3 ayenze ka10 iphakamiso into esebenza kanjalo into ebooster kahle ithi ayibe financially boost noma ithi ayibe into esimamisa ukuthi mechanic ukhanda imoto ezu3 kude kube kuzimoto ezu5 okubhlungu ke ngesiphakamiso uma mechanic wamanga kuzokulethela ama problem futhi awu10 noma u20 ngoba izofika imoto ifuna ukukhandwa wena kanti wena uyikhandi kahle kanjalo futhi ngisho umelaphi kuzofika abantu ngobuningi babe befuna ukuzolashwa wena kanti awubanikeza into right kanjalo futhi ngisho udayisa ukudla mawungadayisa oku right kodwa kusala abazoza abantu ngani ngoba suke sinendlela ukuthi ugezekile wena kugezeke nendawo osebenzela kuyona ukuthi abantu bayemukele bayithanda iphakamiso mainly ezalokho nabantu futhi abasuke befuna amandla like us namandla kunamandla kaGumgum as much as ngu-Dr. Gumgum amandla kaGumgum imaphi na kuya back lento ebesikhuluma ngayo nawe yokuthi zikhona niziphakamiso engabonakala yebo zikhona iziphakamiso engabonakala ngoba lowo muntu indlela sizothandaza ngayo mina naye ngizokwazi ukuthi ngimnikeze amandla ukuthi akwazi ukuyokwenza ukuthize ngalawo mandla ngendlela engizomtshela ukuthi lawo mandla wenza kanjeni ukuthi wa-activate especially ngithanda ukusiza abantu abasiza abantu kulezo zimo ukuthi uma besiza abantu babasize ngokuyikhona nokuphilayo nokubazobaphilisa kuphinde futhi kuzoba abantu abafisa ukwenza umehluko ngeindlela eziningi ama powers enza izinto eziningi zenzeke ngeindlela ezihlukene kodwa ezinobuhle nomphumelo nobuhle ama powers enganikeza abantu la ekhaya okwenza izinto ezinhle yes kanjalo futhi neziphakamiso ngobuningi bazo azinabo ubungozi going forward why zingenabo ubungozi ingakho ngizenza ngemvu ngoba imvu ayinayo umsindo ingakho ngizosebenzisa iqhude kwesinye ngizosebenzisa inkukhu kwesinye ukuthi ngisenze kwesinye ngisebenzisa ibhodlela ozokhuluma nje nalo ubucobe ngaleyo ndlela esovumelana ngayo bese ngikutshela izinto ezimpilo ezintathu engilindele ukuthi uzenze zikwazi ukwenzeka ukuze leyo nto ibe lento ofuna ukuthi ibe yiyona ukuthi ngikhuluma lokho ade ngikhuluma kakhulukazi okuthinta ekuthenini ukuthi abantu shothi mabe kwi partnership ngoba wachaza ukuthi vele isuke idonsa icrowd kuyenzeka ukuthi zilekelelane ezinye iziphakamiso zingaclash kungabi sengathi laba bantu sebeyagadlana bekwi partnership kungenzeka kuya ngokuthi lowo muntu uphethe into enhle nomphethe into enjani kodwa if zonke zinomqondo oyi1 wokusebenza zizosebenza if zisebenza ngani ngoba zivumelene ngomqondo wokusebenza yebo kuba into kanjalo
yes. Okay, ngekuzwa kahle. Nakho-ke la ngiyazi ukuthi into mayinesiphakamiso kwandi izitha kakhulu uma ukuya ngokuthi umuntu osebenzayo endaweni enabantu futhi abasebenzayo ngendlela yabo. Kuye kwande izitha kakhulu. Asikhulume ngomelaphi nje wendabuko umuntu owelaphayo noma othandazayo noma owenzani. Nakho-ke sekufika isigaba sokuthi ke usenayo into ethile eyokuphila. Emva kalokho abanye bembuke ngenye indlela abelaphi sebeyaqala bayamgadla sebeqala ukwenza ngifuna ukuya lapho sikhulume nabanye ngoba ukukhuluma ngamavasithi uyazi ukuthi kubhaliswa kanjani emavasithi kubhaliswa kubantu abathile abanye kokubhalisa kona ama college kakhulukazi uthola ukuthi umuntu unama client akhe omunye benama client impela egcina sekuvuka izitha khona la ngaphakathi ngifuna ukuya lapha ekutheni ukuthi ikuphi okwenzayo ekutheni ukuthi umuntu evikeleke ezitheni uma esenesiphakamiso ukuthi umnikeze into yokuqina abe protected khona izinto esinayo la ekhaya yokuvikela umuntu ukuthi izimo zezigadlo noma izimo zama evil spirit noma zemoya yobubi ingakwazi ukuthi im-attack kalula okubhlungu ke nokujwayelekile ezintweni zala ekhaya ngeke ngisho mina ukuthi umuntu akalo nomuntu kuphela kuye kube uyena nje ozoba protected lona omgadlayo noma om-attack-ayo kwakhe yes kuba umphumela wakhe uyena uyayithola ukuthi lapha uthe mathi uyashaya washaya etsheni kwaphazamiseka yena kodwa kusalayo uyakwazi ukuthi aphumelela ephambili nanokuthi ke abantu kubalekile ukuthi bakwemukela ukuthi the more ukhula empilweni nempilo iba namademand ayo it's like uma unemoto imoto makwanda indlela oyihambayo kumele ukulindele futhi ukuthi no petrol uzokwanda as much as nemali ozoyispenda ku petrol izothi ayibe more so kubalekile umuntu uthi mayifuna izinto zokuphakama ne protection ayiconsider kodwa ke in most cases la ekhaya izinto zokuphakama kakhulu ezikhona zibe nayo into yokuvikeleka phakathi kuyona isikhathi esiningi zihamba hand in hand ngoba ngesikhathi sikhuluma sithandaza kwesinye isikhathi angingasho ukuthi kwenzakalani usuke kuyinto evumelana nalezo zinto ukuthi lo muntu simfuna manje ukuthi abe kulesi simo aphile kulomhlaba ukuthi abe ubani aphile kulomhlaba ukuthi umphathi aphile kulomhlaba ukuthi uyena umnikazi webhizinisi aphile kulomhlaba ukuthi kucaca into ayenza aphile kulomhlaba ukuthi into enaye ikwazi ukumukeleka nokusebenza nokuphila so ke kumele ukuthi into yokuvikela lapha ibe khona kuba into kanjalo kuningi ke ngoba kukhona la engeke ngezwe khona ukhuluma enkulumeni yaphambilini ukuthi kuyenzeka ukuthi isiphakamiso sikushintshe wena i-direction ade uhamba ngayo sekufaka ushintshe indlela eziningi ngoba sekufaka udrive isona ake singene kulokho ukucacise futhi ukuthi kudrive kanjani ngoba kumele sigcizelele ekutheni ukuthi abantu kuyenzeka ukuthi bafuna ukugcwalisela ubani kanti bogcina bengabagcwalisile labo bantu mase bephakeme kodingakala ukuthi bona besize bona labo bantu okuyibo athi yena uyabagcwalisela asingene kuleyo nkulumo okay kuleso simo esikanjalo ekukhulumeni kwethu phambilini ngangizama ukuchaza ukuthi ezinye zeziphakamiso ziba nembandela esuke idinga ukuthi wena ube discipline ngendlela ezithize kodwa futhi ube open kumelaphi wakho ukuthi for instance ungafiki kumina uthi awuphuzi kanti uyaphuza why ngisho kanjalo ngoba into engizokunikeza yona noma into engizokusiza ngayo ngizobe ngilindele ukuthi njalo umqondo wakho uhlala usopa kuzoba nesikhathi engithi noma ngelanga elithize ngithi ngiyocela ngelanga elithize sibuye sithandaze noma ngiyocela ngelanga elithize ukuthi sibuye sicele kumdala ukuthi lokho esikwenza kuphumelele so uthola ukuthi angeke ube khona kanti leso sikhathi mhlasimpe noma lelo langa engilikhethe kuwena akulone lakho nami kuphela lingelakho nami nabanye abathathe lento ethi ayifane neyakho so ke if wena usuzokwenza ngeyakho indlela kusho ukuthi wena awusekho la
ekwenzeni kwethu lento esiyenzayo. Yes. As much as ingenakho ukufa ingenakho kunjani kodwa kusalayo mina ngifuna ukuthi into izele la ibe yilento ezoba ilento oyifunayo ukuthi iyenze lento othanda ukuthi iyenze. So ke kuba into kanjalo. Kuphinde futhi la kweminye imbandela kuzoba nento ezothi ungawu-attendi umngcwabo ngesikhathi esithize. Yeah. Maybe once or maybe twice. Wena bese uthi ayi umngane wami angikwazi ungayiyena ngoba leyo nkulumo ayithathanga serious. Kanti kumina bene meaning ukuthi inhlanga zakho njengoba yisemanzi kanje. Yes. Ngizocela ungawu-attend umngcwabo. Noma mawu-attendile bonisana nami noma ubuzo correcta leso simo. Oh yeah. Ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke siye phambili. Kuba into kanjalo. Kuphinde futhi kuziphakamiso la engizokwazisa ukuthi mawufika ekhaya mhlasimbe ngicela wenze kanje kanje. Wena ekhaya ufike wenze ngeyakho indlela akuze ukuphuma lapho. Kodwa ke ezinye iziphakamiso nami ngokufundiseka kwami kuneziphakamiso engakwazi ukuyinikeza nanoma imuphi umuntu. Yeah. It's not about imali. Ngisho ungafika ukuthi uphethe malini noma uphethe 200,000 noma uphethe 100,000 kodwa engazi ukuthi lo angeke ngikwazi ukumnikeza lesi. Ngwani ngoba akeze kubabikho discipline. Bese ethi lento engimnikeze yona ayisebenzi kanti uyena olahlekele ungasebenzi. Eyinjani na lezo? Kuneziphakamiso la ekhaya engeke ngicela ukuthi mhlasimbe in a month noma in a week ngiyacela ukuthi uyithole uclean ngokwanele ukuthi uzoyilalela wedwa noma uzolala ungenzi lutho. Why kube kanjalo? Usuku lethu lokuthandaza. Nawe ube yingxenye yakho. As much as ngingekho kodwa sisuke sisonke sihlambu siclean singabantu esifuna ukuthi lento le esicelayo nesifunayo sizilele ngendlela eyodwa ukuthi siphumelele kuyona noma sifastile ngamafishana amagama aseBhayibhelini. Sizobe sikuleso simo sokuthi noma sikhuluma ulimi oli1 lokuthi sifuna lento ukuthi iphumelele sizama ukuyenza ngokubambisana ngendlela yethu nawe esikwenze kanjalo covenant yethu. So ke wena bese ungijethi lelo suku uzothi mawufika ekhaya umama demand ukuthi ufisa ukuthi kube kanje noma ufika ngalelo suku kade omgcini. Yebo kodwa uthola ukuthi mina nawe sivumelene ukuthi ngoleli langa awukwenzi lokho ngoba ngo12 kumele kube kanjena noma ngo8 kumele kube kanje. Khona ikhathi zethu kuzala emkhathini zokusebenza. Yeah. So ke ngaleyo ndlela leyo wena bese uyaphuma kuleyo ndlela yokwenza ngaleyo ndlela. Already you are in breach. Kodwa kusasa usuzothi kumina lento ayisebenzi kanti wena ongahambisanga ngoba uyitshela ukuthi wena ngikho eduze kwakho. Kanti umphumela uzokuceba ukuthi bengikhona kodwa wena wenzanga ngendlela right. Yes. Yes. Kuphinde futhi la ebhodleleni. Ibhodlela li very simple. Kodwa linombandela nje olula kwesinye isikhathi omunye. Yeah. Awukwazi ukuvesane ibhodlela enzokunikeza lona. Uvuka ungagezi bese uyagcoba. Nizoxabana. Oh yeah. Kumele mawukade uhlangane nomama. Make sure ukuthi uyasihlambulula qala before uthinte. Make sure uyasihlambulula ba clean uyageza. Nemoya le efika ebusuku umuntu elele angithi yahlanjulula vele ekseni. Baningi abangakwenzi lokho. Iculture yomuntu angizeli uzoshintsha umuntu nempilo yakhe nomjalo bakhe kodwa sengisholo mina ngento engizobe sengimnikeze yona. Kunabantu abathi mhlasimbe ngigeza once a week noma ethi mina mangilala ngigezi noma kunjani kodwa ayifanani lezi zinto. Oh yeah. Kufana nalo leli bhodlela makade ugcobile. Mawulala awuzukulala nomama wakho kusenamafutha alo kuwena. It is very important. Uyamlimaza umntana womuntu. Yes. Nawe uyayiphazamisa amandla lento. Geza, be yourself. Usungayiphilela ke impilo yakho. Ukugeza nje kuphela kuleso simo. Then usungakwazi ukuphinda udlalisane nalo kodwa awuzukuthi kade usenalo siyabamba la no angabi kanjalo. Kodwa futhi angisho ukuthi angeke uhambe ubamba mawumuntu othanda ukubamba. Ethi ubaba noma umama kwakho lokho nempilo yakho iphilayo. Kodwa iba discipline ukuthi uhloniphe ukuthi okay before ngithi ngizama ukuba mdala manje angigeze. After before ngithinte ngiyageza. Yeah. Simple lokho kuphela.
Okay, kuningi esingakhuluma ngoba iziphakamiso zahlukahlukene. Uke wakhuluma igama waze wathinta igama lokuthi uma kuya ngokuthi kumele sibe nomkhuleko wethu sihlangane. Kuyahlangana abantu akahlambuluke ekuhlambuluka. Omunye uzothuka ethi hayi shothi ke lapho mhlawumbe sekuyile moya emkhathi. Ethi ayi Illuminati le. Angizukukhuluma ngeLuminati ngoba angazi ukuthi yini iLuminati. History langelinye ilanga. Mangithi ngifuna uyithole kahle lento ngiyakuthanda ngoba ungibuze ngayo ngoba baningi bebezobuza belahlekelwe. Yebo. Mangithi kumele sihlangane. Yebo. Ngisho kanjani na? Uma ngithena mhlasimpe last day of the month. Siyasithandaze 5 minutes or 2 minutes. Yes. Now uyasithandazela lapho khona nami ngiyathandazela ngikhona kodwa kusala sihlangene ngemoya ngoba sine sifiso siyi1 ukuthi nesivumelwano isifiso siyi1 angizokuthi sivumelana sine angithi phela uvumelane naye lo muntu yebo sine sifiso siyi1 esisenze ngesivumelwano sami naye ukuthi ngosuku oluthize ngiyocela sithandaze noma laba bathize hlelekile kuleso simo ngiyazi ukuthi okay na indlela esicommunicate ngayo abanye sikwazi ngisho nokubonana endleleni ngeyethu indlela khona indlela yethu ukuthi hayi somndeni oyi1 but ngendlela egood ngizwa kahle phela kodwa ke ngifuna usibambe leyo ngoba isitori sangelinye ilanga ngoba abanye abantu abaqondi nasemabandleni vele ukhona isivumelano osithathayo mase kuthiwa umthandazo ka9 wonke umuntu akawuthandaze oka12 webusuku oka4 intathakusa imthandazo ebekiwe mina ngikhule ngemthandazo eyahlukahlukene ngokwegaba ngagcina sengiunderstanda nemthandazo ethile nezinto zakamoya kodwa ke ngifuna ukuthi ngelinye ilanga sibekele ngelinye ilanga ngoba abanye abantu abazi ukuthi uxhumana kwakamoya nezivumelano sakamoya isonto that is why phela kuthiwa ama-Easter abanye bethu 14 abanye besho kunye kunjalo kanjalo ke nala ekhaya kunento enjalo ke so ke lokho asingakubalekile uma ufuna iprogress be in line ngento ze progress ngoba nathi kunesikhathi lapha kumele khona sibe holy in our spirit sibe good emandleni kaGumgum ngoba uGumgum usuke ehamba nathi uGumgum usuke esikhanyisela izinto uGumgum usuke evula izinto and uyasebenza uyaphilisa abalali belambile abantu abaphila noGumgum Gumgum iphakamiso zonke zenzelwa la ekhaya umuntu uyabhuka esho kusanesikhathi ngoba kuba khona isikhathi sokuthi umuntu elale ukuze ehleleleke nendaba yakhe nokuthi setshenzwa kanjani ngabe ukuthi uphumile ngoba umsebenzi ubuye ukhipha nekhaya mowe lapha uyaphuma emzini umuntu ugcina uyoqinisa kanti umuntu mase kuthuka eseqhamuka engakufici kuba inkinga mayisuka kude kakhulu iqiniso lelo kanjalo kodwa futhi ngiyakwazi nokuqinisa ngisho ngila kodwa ke elinye ilanga lelo kodwa ke futhi ngiyakwazi nokuthandaza mina kakhulukazi ngumthandazi ngiyathandaza engikwenza ngisuke ngikuthandazele ngendlela yesintu nangendlela yemoya nangendlela yomdali ngoba ekugcineni kokusuku sonke sikholwa kumdali yes ukuthi umuntu uphatha imithi abantu abangasho ukuthi umuntu ophatha imithi ngoba esuke nobusathane noma ngoba esuke nobulwane noma enjalo imvelo and njoba imvelo uyena futhi umdala ongibonisa khona usuku nosuku ukuthi lokho ngizokuhlanganisa kanje kube kanje lokho kuzoba kanje kube kanje bese kuyenzeka leyo nto Gumgum siyabonga isikhathi sakho utholakala kanjani ngiyatholakala la ngihleza ngikhona kwabadinga usizo ikakhulukazi ezintweni ezithi zidinga kuba mdala noma idinga impilo engcono ngiyangicela ukuthi omunye nomunye angifonele ngoba kwesinye isikhathi kuyenza ukuthi uyafika kanti kunababili abathathu ungababona bebabili bebathathu kanti kumina basuke benjengabantu aba1000 ngokuyizimo zabo ngoba kumele ngifocus ngiconcentrate kulowo muntu ngimnikeze attention yakhe ngiyenze leyo nkulumo yakhe sithandaze simukeleke kumdali ngendlela esuke sithandaza ngayo sindawonye sikwazi ukwenza lonto iyenzeke inamba esitholakala kuzona kuye kube 071 299 999 noma 084 266 7000 zombili lezi namba zinawo WhatsApp
uma kwenzeka ungangitholi ngiyayicelela kubantu angihlale ngumuntu we-social media kanje angihlali futhi ngumuntu ozophendula ngasikhathi sonke i-VN oyingishiyele yona ngiyobuya ngi-attende ngiyiphendule ngiyithande kakhulu i-VN than ukubhala iyenza kube lula ukuthi ngikuphendule ngibuye ngiphendule nomunye ngiphendule ngibuye ngiphendule ngomunye ngoba usuku nosuku mhlasimpe ngale kwabantu engibabonayo abantu engikhuluma nabo efonini ba-over 50 or 100 so-ke i-VN yenza kube lula ukuthi ngikwazi ukukuphendula ngikwazi ukukunikeza i-attention and uzame futhi ukuthi uma ukhuluma nami ngokwenkulumo unginikeze ilungelo lokuthi ufisa ukwazi kodwa angikwazi ukukunikeza yonke indlela nenkambiso ungayona iphathi yalento ofuna ukuzoyenza ngoba ekusuke kwenzani ngisuke ngiprotecta nabantu abahamba la ekhaya ngoba okunye ngizobe sengitshela ukuthi mase senze lesi siphakamiso yobe usuhamba nento enjeni nje futhi uthi oh sibanibani kanti unjena ngoba kunje usiyakwazi manje ukuthi uunderstand ukuthi lo muntu uhamba la ekhaya kanti ke ngithanda ukuba protect wele ke bakhona ke abala ekhaya abajabulela futhi bahamba la ekhaya abangenayo inkinga ngoba bayazi ukuthi baphila ngamandla kakhulu Komkom siyabonga kakhulu ngiyayibongela kakhulu nami ngijabulile ukuthi ningivakashele ngingazi ukuthi bengenzeni neze ningivakashele ngiyazibongela kodwa ngiyakujabulela ukuba khona kwenu sibonga kakhulu kunjalo umbuke lapha ekhaya sibonga nesikhathi esisitholile nethuba esitholile ngoba masinyukile size la eGoli ukumkum uyasho ukuthi cha dlulani sibone ukuthi ikuphi esingakwenza ikuphi esingakhuluma ngakho ngoba egcineni kulapha kwabantu kulashwa kwabantu kude kakhulu futhi asikakafiki nakwabanye ngoba egcineni sizazohamba sihambe sithinta wonke umuntu osuke elashwa noma ephakamisa la ekhaya noma kukhona umbuzo anawo abanye to bayabhala abaningi abanye bagcina sebesibhalela besibuza neminye imibuzo sithemba ukuthi nangokuzayo sothi masibuya sikhuluma noma kumkumu uma useThekwini kulula nje ukusithinta noma uzwe ukuthi sikhona lapha eThekwini mase ngala eGoli vele sihlezi sithintana size sifike la eBenoni sobonga kakhulu. Okay uma ukhuluma ngalokho mina ngumuntu ohlale ehamba umhlaba yonke indawo ngokwedingo zabantu kwesinye isikhathi uma kunesidingo uma mhlasimbe ngidingeka ngoba kwesinye isikhathi nokuphilisa kwami nokulapha kwami akudingi ukuthi kuze kube khona engikuphethe ukufika nje kwami kumuntu ngimnikeza lo mthandazo ngokubambisana kwethu kuyakwazi ukuthi kwenze umehluko uyakwazi ukuphila umuntu uyakwazi ukubuyiseleka endaweni uyakwazi futhi nokugezela nokwasheka ngisho ngikhona naseThekwini nase-KZN mhlasimpe manje ngithintile noma sithintene kuyoba injabulo nami futhi ukuthi ngiphinde ngibone Sibonga kakhulu. Kunjalo kwiNethezeka TV kwahlala unethezeke @gmail.com uyakwazi ukusibhalela lapha i-email address kanti ke sikhona lapha na ku Facebook uyangena nakhona uthi Nethezeka TV sikhona ku YouTube na ku TikTok iNethezeka TV gama lami ngingumzothule ngokweshembe isibongo insizwa enhle kunazonke insizwa eningizimu Afrika engaphezulu kwamaveli fakile egeni ayiphinde ibonani